Makeba sithathe lethuba sikubingelele mhlambe ukusiphe ukuthi namhlanje umongo namhlanje usuku namhlanje ungani. Usuku lwanamhlanje njengoba zintathu nje na kumandulo usuku ngempela olukhulu kakhulu. Sivamise njalo ukuthi ngeviki lokuqala sibe nomkhosi womhlanga lapha eNgwavuma ngoba amakhosi alapha eMkhanyakude acela impela kusilo samabandla ukuthi njengoba silapha siqhelile sisemgceleni weSwaziland neSouth Africa, abantu abalapha kule ndawo yaseMkhanyakude kuyenzeka bangabi nokuthi bafike kahle lapha eNyokeni, ngakho amakhosi acela ukuthi nomkhosi ube khona la. Umkhosi ubaluleke kakhulu ke unezathu ezinqala oweba khona la zona, kodwa ke namhlanje na ke kuhlelekile nje ubona inqalasizinda, kubona nezokuphepha ikanekisile yonke into ime ngomumo. Ngengane zijabule kakhulu ngoba sokhumbula ukuthi namhlanje ilanga libalele impela ngoba kukhona isilo samabandla inkosi uMisuzulu kaZwelithini emva kokuba ke kade sinomkhuhlane owasilimazela ingonyama yethu okuyona ebiphethe lo mkhosi, kodwa ke ukubalela kwelanga nokubuya kwenkosi yethu isizosingatha lo mkhosi sikuthokozela kakhulu. Makeba umhlaka 17 ke kwaba khona ukudideka. Umhlaka 17 uqinisekisiwe ukuthi siyeNyokeni. Impela kuke kwakhona ukudideka kwakhulumeka ngomhlaka 10 bekunjalo, kodwa ke mase sibheka izinto nezinhlelo kufanele kuba ilandelwe ngaphambi ukuthi lo mkhosi uhlinzeke kahle kube sekugudluka kwayiwa kumhlaka 17. Kusho ukuthi nje intombi izofika ngomhlaka 16, umkhosi ngomhlaka 17 sivale nge-18 sesibuyele emakhaya. Siyathokoza Makeba. Ngibonga kakhulu.